Kehlelezi Dr. Kehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo busuku akuzosinda ungakhali kakhulu khali indoda ikhali yaqinisela yabekezela kodwa manje umoya ingcele uyakhuluma lo baba inyembezi ayikhalayo ziseyincane akusazokhala ukhalela umndodana yami sidujulile umoya ingcele asifuna umntana wakho oyiphoyisa noma umfana oyiphoyisa oyindodana yakho uthi umoya ingcele asilandele kakhulu baba ngikubona ushaya isitoku ususstressekile baba bafuna ukukulaya ngomntana wakho njengomntwana ongahambe kube sengathi ubulawa amaphoyisa kodwa lento yakhiwa ngomuthi uma umile lana uthi umoya ingcele akukhulekise indawo ohlala kuyona yize ngiyokhuleka endlini yakho lapho ohlala khona ikhona into ekhuluma emadlebeni akho njengamanje lento isineminyaka isemthathu ilokukhuluma kuwe wathi umoya ingcele ukhona umbango okhona njengomuntu obekufanele bese ngathi ngikudabulele itifikethi angazi noma uke waba ummeli kagovernment kahulumeni wathi umoya ingcele ukhona itifikethi noma ijazi okufanele ngilifune ngathi umoya ingcele ngikwenzela lokho wathi umoya ingcele bakuhluphekile kanti kunesiphiwo esihle kakhulu njengomuntu obekufanele bese ngathi usiza abantu bemamele enkantolo wathi umoya ingcele ikhona umuntu ofuna ukuthi udathulele itifikethi zakho wena wathi umoya ikhona into enjalo okufanele sikhulekise awukhulumi noma nami baba ngizwe ukuthi wena usebenza Mewummeli wasekusamaza ofisini yomongameli bathiwa ngifakwe ikoti bahamba baya komunye ubaba nelo bamtshela bathi kuvusa umaye bathole nodadewethu kuthiwa bamdala so lowo izona ngidalanga kuze kwasa ngibhekile natho-ke le nto uthi manje angifuni baba isigqoko sommeli noma ngifuna ijazi lakho kunejazi onganakanga elahle ethulwa wawukade use-high court noma usenkantolo kwaba nomuntu owummeli onenkani noma onomona ngomsebenzi wakho kukhona ithenda owakufanele uthole kumasipala kube sengathi namanje uwena othola imisebenzi emini wathi umoya ingcele bakuhambela balanda into emanguza lento ikhona njengamanje isemadlebeni akho kanti futhi sifuna ukusanganisa nomntana wakho osephuza ngohlobo lwesimali njalo sebenza umfana wakho baba police baba sizokusiza kodwa masizokusiza kuyofuna ukuthi ubekezele into yakho ngeke isizakale overnight ngiyakuzwa ngithini yebo kuphe ekhaya komalume wakho lapho uzalwa khona kubo kamama wakho ngicela uhambe baba uyongitholela isihlabathi emakhoneni no4 capune half a teaspoon uze nazo lezi zinto lentambo ebomvu uyezwa manje ngisakwazi manje ithula likamkhulu nogombo ngibheka ngathola sekwamele ukhulu kukhona icoko kade ngizoliprofitela amaphoyisa kodwa inkinga nanka amaphoyisa sezongibona ngeke ngisasho angizwa khona umuntu ade ngizomusho icoko oyiphoyisa ohleli phakathi uze wathi umoya ingcele silamla ama-hawks kuwe akulandelana kunjalo baba ulandela ama-hawks baba sizokhulekela baba ngicela ukuthi uthole lesihlabathi noma ungatholanga isihlabathi sethuna ngithole lesihlabathi bese uthole intambo ebomvu ungiphathele lezo zinto thathe isihlabathi sihlahla ekhaya baba komalumakho ngisithathe ekhaya kwami komalumakho okomalume la uzalwa khona uma wakho vele iy'dala zakho azisekho wena usahambi nesidala sufana nomuntu osindisiwe uyezwa ngithini yabonga baba Kehlelezi Dr. Kehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo